Cha-ke ngeke hlobo nje ngisaya ngisho kuyo uba ngathi sishiphi isento nje ngenamsebenzi walutho. Baningi sizekhingi ngala msangalawane ubephapha awumthole uma-organize ekhaya uhlangano nje uhlangano kusiyami bakithi noma kuthiwa kuyodliwa inyama kwayisi ngimuhule ngempama ngimthele ngesobho. Hayi mngani wami, hayi. So manje umaciwayo sikuphi isidingo sokuthi akaze arekhode ividiyo ekhuluma nalowo muntu. Manje sekumele kuboniswe lonke-ke manje ukuthi uMampintsha wayekade ebolekwe uyena umvunulo. Hayi ngeke hayi. Bona umaciwayo bayathanda ukufuna ukutrenda ngento engekho ngoba nje inhloso yabo ukuthi nje ufuna ukutrenda. Bangaxoxisana kahle nje bambuyisele imvunulo yakhe. Hhayi ukuthi manje omeza rekhode manje athi ufuna imvunulo engathi manje wayekade ephoqiwe ebanjwe ngenkani ngesikhathi eboleka uMampintsha. Hhayi mngani, hhayi umacingo kwesinye isikhathi naye ubuye enze izinto ngenye indlela nje. Asikho nje isidingo sokuthi angaze arekhode ividiyo mngani ezebanjwa amalimi nje uma uzebanjwa amalimi ekhuluma lapha kurekhodwa. Hhayi. Ufuna nje ukutrenda nje ukuthi kuveleke ukuthi okay lela bheshe elibi lakhe kwakade eboleka uMampintsha yilokho nje kuphela.